Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu. Kuthiwa xazulula isibalo ebese uyadwebela imiphumela yakho. Asisibukisise isibalo sino y o greater than kusho ukuthi omkhulu kuno x minus 8 sibe no y o less than okusho ukuthi omncane kuno 5 minus x. Ngikunike ithuba lokuthi ukopishe ubhale phansi ibalo zakho bese uyasebenza kanye nami ukuze sibone ukuthi umdwebo wethu uzophumelela kanjani. Naku nje banqala lawa sengiwenzile ama x axis ami nama y axis ami. Asibuka ukuthi siphiwe na uthi ngikubhalela eceleni sino y uma siweqisa ngalesi ngathi x minus 8 kusho ukuthi u-y wethu u-minus 8 njengoba ngusekela lapho ngizozobheka la kwigraph yami ukuthi ngizodwebela lapho 8 wami u-minus kusho ukuthi ula ngezansi ngiyabala usho ukuthi umila ku-minus 8 u-x wami u-0 okungafana nokuthi u-1 uma kuwukuthi u-x wami u-1 u-8 u-x wami ngingafaka la kuyefana nokuthi uzolingana no-y wami ngoba uma ngeqa nginyuka ka-x naka y banginyuka ka-y naka-x ngiyinyuka kusho ukuthi uzofana uzoba u-8 nawo. Kuzo zonke izikhala za-y ziyafana nokuthi naka-x zizofakwa uma ukuthi u-x phambi kwawo akukho lutho njengoba la sengifaka u1 ingakho u8. Umdwebo uzobukeka mhlawumbe kanje. Kushintshe lo mbala. Ngiyathemba ukuthi nawe owakho umdwebo uyafana nowami. Kusho ukuthi lesikhala lesengizama ukusifaka lemigqa le kusho ukuthi lesikhala edliwe sonke elumpendulo yethu. Isifake lo mbala. Adlulele ke manje siye kulesibalo esingezansi. Noma mhlambe singaqedeleli siye kuso lesi. Lemigqa yami lemlile engiyidwebela imigqa yami engiyidwebela ngenhle ngiyidwebele ngobani? Ngoba impendulo yethu ithi greater yabo. Isibalo sethu sithi greater than ngakho ngiyabona ukuthi impendulo zami ziya le phezulu ingakho ngingazange ngibadwebela ngezansi. Imigqa yami ngayidwebelela le ngenhla. Nishintsha umbala senze isibalo esingezansi. Y is equal 5 minus x. Ngize la ku y mhlawumbe sithi u5 la. Khumbula ukuthi u-x uma ungena lutho phambi kwawo kuyefana nokuthi u0 noma ungafaka u1 okusho ukuthi kuzo zonke izikhala za y u-y bawuthi 1 no-x uzothi 1 bawuthi 2 no-x uzothi 2 ngakho kuyefana nokuthi u-x wethu uzolingana no-y. Asubhekele u-x wethu uzoba u-minus 5 base siwudwebela umugqa wabo. Kwamnandi kanjalo ke. Sibukisise ukuthi uphawu lethu lolu lisho ukuthini luthi greater noma lithi less than kukhulu noma lithi kuncane. Lelala lesibalo sesibili ke lithi less than. Yabona impawu yethu bayiqonde ngale isandleni sesinxele ithi less base kwesokudla ithi greater. Okusho ukuthi imililo yethu siyidweba la ngezansi imigqa yethu. Impendulo yethu la izodla kakhulu ngalapho la ngifake khona imigqa yethu ngoba ithi less than. Uma sesilana ke manje sesibhekisisa ukuthi umbuzo wethu kahle kahle uthini uthi dwebela yabo nje bangidwebela la
I-solution, inxazululo yalesibalo siphiwe la ngezansi. Uma sibheka into enjengaleyo i-solution sifuna ukubheka ukuthi imiphumela yethu ithini ukuze sibone ukuthi o-x wethu bamele ziphi inombolo no-y bethi bamele ziphi inombolo. Ikuphi la imigqa yethu ithintana khona noma ihlangana khona kakhulu. Ila sengifaka khona uhlaza okwesibhakabhaka uyabo. Angithembe angikudidi kakhulu sengifaka imigqa eminingi kangaka. Kodwa uma ukuthi ubuhambisana kanye nama uzudidwa yilutho. Na imigqa yethu la ihlangana khona noma la ihambisana khona noma la isebenzisana khona kakhulu. Kalula kanjalo.